Kwey'ngane zakwethu kushiyana imibono ey'nkundleni zokuxhumana njengoba abantu bedlulisa imibono ehlukahlukene ngodaba oluthinta uKhuzani nomphathi wokhozi. Kubalwa ney'ndaba-ke ey'thinta uTshatha njengoba naninazo ukuthi uKhuzani enkulumeni yakhe ukuvezile ukuthi uTshatha uyathinteka ey'ndabeni ey'putshukile ey'thinta ukuthi umphathi wokhozi akamfuni uKhuzani okanye uyamvala. Kodwa-ke ngale ukukhuluma ngakho nansi inkulumo iyalandela. Balandeli bakaMaskandi, Yonke le nonsense abeyikhuluma ku-live, it was all about ukuxoshisa uTshatha. Cause uyazi ukuthi uTshatha akazi wamthanda. Akaze phela uTshatha wamthanda uKhuzani. Kodwa wazama ukum-accommodate just because ubecula nendidane. Wakwaziyo ukuthi azame ukum-accommodate. Kodwa uTshatha mawuzobuyela emuva, wayengekho kulezi mpi zomthandeni Khuzani nani east west. Wayengekho uTshatha kulezo zinto zonke lezo. uTshatha ungena kwakhe empini uqale ngoba uDlubheke semgadla and engasazwene noKhuzani kwayimaye ngena kulezo zimpi lezo. So ke lokho sekurealize manje just because izinto ayisamhambeli kahle usefuna ukuxoshisa uTshatha and uTshatha vele uzoxoshwa uKhozini. Uzoxoshwa uTshatha uKhozini. Uzoxoshwa. Ningi iminyango yabafowethu ayivalile. Vele uyazi ukuthi unepower yonke ukuthi exoshwe uTshatha uKhozini ngoba uyazi ukuthi ziningi izethameli zakhe ndibaningi abantu abazokhuluma. Sebeqalile bathuka le ntombazane le uMangcobo. Mangcobo bafowethu unomndeni, unayo yonke uneyihlobo. Abunabantu abamzwela ishemu. The time ungena ku TikTok wakho ufaka isithombe sakhe umusho ngenhlamba umchapha ngenhlamba. Naye uMangcobo ngobe umphathi stage wokhozi naye akayiphethe khona bangaphezulu kwakhe. Naye ngaphelelwa umsebenzi ngoba naye angikholwa ukuthi emsebenzini wakhe abekho abangaphezulu kwakhe. Khona bangaphezulu kwakhe ngoba engumphathi khona umunye umphathi. Ukuthi emsebenzini wakhe njengamanje uzoba umuntu omubi uzothiwa akuhlale phansi ngoba ususinxushunxushe kanje kufika inhlambe eqhamuka ngegama lakho. Abantu into abangayibhekile leyo ukuthi lethama umuntu nimthuka esemsebenzini. Lo muntu emsebenzini ukumiswa kwakhe ngamiswa noma exoshwe because uyirisk manje ungafika abantu bezomlimazela khona emsebenzini. Ungafika ama message aqhamuka kubantu angena kuyimanager yakhe leyo obimphethe ngaleso sikhathi ethuka igama lakhe and then kuze kuzoba nokuthula uKhozini uzothiwa akahamba uMangcobo. Abantu abayibhekile leyo nto. Ngebhadi ke uSibongcoba kayidawo cause istatement asenzile siyayenza sense. Mayithi akungavotelwa abantu akuvotelwa ingoma emnandi uqinisile vele. Iyona nto ledingakalayo icriteria ayisebenzisile kulokhu ngiyacabanga ukuthi iyayenza kakhulu isense. So angicabanga ukuthi lonto izofaka yena engcupheni. Into nje kuphela ezokwenzeka uTshatha lo uzophelelwa umsebenzi. Ilonto nje. Hayi yena uTshatha impela idlela ogagweni impela yakubo imali leyithola ngoKhozi ayihamba. Ngenxa umfana oyedwa. Hayi kazi bawoze bembone nini. Kodwa naye kwakumele ebone ngona ke eculiso happy birthday ukuthi kuyaphela ngaye. Kwakumele acule uculiso happy birthday shame. UTshatha ugodo madoda sothi. Kodwa ke phela wempo wamvelase okufihliwe uyavela egcineni ngisho umfazi nendoda abeganene bayasula incwadi emshado idatshule bedivorce. Ongakanani ke laba bantu laba boKhozi naye lo Phuthi uKhuzani behlangene phezulu phansi bengamahele khomba ukuthi bangamahele manje mase behlukana kanje. Ekade bezwana kangaka yini lengaka esibahlukanisa. Kukhulu okuzayo kukhulu esazokutshelwa okusahidiwe kuyeza kuningi.